inkosi enhle yakithi ebuhleni bamaNazaretha uNyazi lwezulu. Amen. Lo okhulumayo uKhumalo ungasengoje. Bantwana bahle bezulu Bima okhokho ngisekhaya nami lapha. Ngesikhathi sikakhokho uMzilikazi lafica ukhokho uMzazela lathi akaphume kuzovuka inkosi enolaka kakhulu bathutha ke babheka esikhrothi. La indawo zaqala khona abantwana bamkhulu. Wathi esendleleni ukhokho uMzazela kwafika izwi lathi la uyakhona uzoshintsha ngeke usabe ukhumalo uzoba ushembe. Kwahanjwa bafike bakha ngaphansi kwenkosi yamahlubi ulanga libalele yahamba iminyaka kwase kufika isikhathi la kusalwa khona ukubhombela isitimela samampondo owahluphekela ubuNazaretha abantwana bahle bezulu. Kubuhlungu bantwana bahle uma ubona into enhle kangaka kudlalwa ngayo. Ukuba kwakumkhulu wakho noma kwakugogo baba wakho egencwa ngamageja kwenziwa yonke into phekwakhe ngabe kumnandi kuwe. Ubaba inkosi ilanga nayikhuluma ngoBombela wayekhala inyembezi aphuma abantu besacimezile kuthi nabevula amehlo engabese engabe engasekho lapho. Asiphatheni kahle bantwana bahle umNazaretha. Amen. Asiphatheni kahle unyazi bantwana bahle. Inkosi le phambi kwethu akusiwubaba ngoba ubaba wakho uganga ngaye. uNkulunkulu lo wazi konke okwenzayo. Bathi besuka beqhamuka ngapha ngeke ngasebenzela ngapha eh eMandeni. Kukhona insizwa engangisebenza la ngizoshaya ibe yodwa bese ngihlala phansi. Ithi wayothi nayo wela umhlathuze hamba nabantu ayihamba nayo kubhombela wama wathi khimilili. Wathi bantu abami kukhona inkinga la esiya ngakhona. Wayesebachazela wathi asabeni sibheke ngapha. Kukhona inkinga sofike siyifice lapha. Kanti uBhombela uyezwa ukuthi sekudlula umuntu umntwana ezoyogana kwase kwase kuzigujela ukuthi kulindele ukuthi ayongcwatshwa. Nabehamba endleleni lapha bafike kulomkhaya ithuna seliyagujwa abuze Ey'nsizweni sanibonani iy'nsizwa abuze ukuthi lo hambile ungakuphi bamkhombisa izindlu bathi wangena kuye wasusa ishidi wambuza wababuza igama lakhe ukuthi usibani bani ubani lo ohambile bamtshela bathi wambiza kathathu wathi nibe nilungisa idokwe ngapha wambiza okokuqala wesibanibani wathi wesibanibani wathi wesibanibani wathi okwesithathu wakhwehlela. Amen. Akalingani uShembe uBombela nobaba ongizalayo. uNkulunkulu lesiphambi kwakhe emaNazaretha. Asibambeni iqine. Sicela onyazini lwezulu ukuthi inkosi sicela ukufela esandleni sakho Shembe. Asiyekeni madoda ukuzokhanda inhloso zethu la ekhaya. Nawunikiwe ukuthi phatha phatha kahle. Ungaxova abantu bakaShembe ngoba uShembe abahluphekela laba bantu. Maningi amazwi inkosi ibusise kuze bephakade. Amen.